namhla sibuka ukuthi ke how to disconnect udihlukanisa njani uwekela njani ushiya njani uma ngabe kunomuntu ogulayo la suke egula khona indlela yokuqala yokuthi ezokwazi ukuthithwa ukugula kwakhe ukuthi uvume ukuthi uyagula qala yabona so in order for ukuthi kube nodokotela ozokwazi ukukusiza ukuthi wena wazi ukuthi mina ngiyagula qala so same applies when sizokhuluma ngendaba yokudisconnect sikhulumile kakhulu ngepower of disconnecting namhlanje sizokhuluma ukuthi okay fine ke sizwile but iproblem ngiyafuna ukuyiyeka izinto lezi engizenzayo and ngiyabona mhlawumbe ukuthi izinto vele ezingekho right but umbuzo omkhulu uthi ngiyeka kanjani into engiyithandayo kodwa ngibona ukuthi ayikho right yabona ngiphuma kanjani kule nkinga le so into yokuqala ebalulekile ukuthi uvume ukuthi you have a problem number 2 into ezokusiza ukuthi uma ngabe umuntu egula Carol akaguleli umuntu mangabe egula akaguleli ukuthi uzothi bayigula avuka hlale endlini yakhe athi you know what okay fine ngiyagula then ngizovuka ngihlale la endlini because mina ngiyagula but mangabe ugula ukuvuka uhambe uye noma eclinic uye anyway la uzofike uthole khona usizo and into ebaluleke kakhulu ke la njengoba sizokhuluma ngokuthi uyeka kanjani kubaluleke kakhulu ukuthi inkathi ufuna ukuyeka uzobe ulinde kuphi sonke lesikhathi mawufuna ukuyeka because mangabe umuntu egula mhlambe una sickness whatever sickness onayo mawuhamba uya ka doctor uthi uhamba wahlala ekhaya kanti unesifo saka doctor esidinga udokotela then angeke uze ukwazi ukudlula kuso so sizothi Carol umuntu mangabe esefuna ukuyeka izinto ezibhede ake uthathe iphepha nepeni uke ubhale izinto ezibalekile empilweni yakho ebese ubheka ukuthi lezi ezinye nyakabaleki bese uyibuza nawo umbuzo mangabe zingabalekanga ngizenzelana yabo so kunalento ezofike ikutshela ukuthi ububhizi wenza ifavor ngempilo yakho while abanye abantu baphila ngempilo yakho awuthi ngigcizelele ububhizi wenza ifavor ngempilo yakho kanti kunabantu bebaphila ngempilo yakho and bangakwenzeli ifavor kodwa bona bebakwazi ukuphila bephumelele ngempilo yakho you understand so sizothi ke ukudisconnecta ikona into it's a way forward ezokwazi ukuhlanganisa nezinto zakho lezi ezi-right after solwazile ezinye izindlela zokuthi ubhale phansi izinto mhlawumbe ezikulimaza noma izinto ezibalulekile empilweni yakho yila uzofike uhlukanise khona ukuthi ububhizi mhlawumbe unezinto eziningi othola ukuthi azikusizi ngalutho but into eyenzekalile ubhizi wakwazi ukusiza abantu ungaqondanga ungazi nokuthi uyabasiza ungazi futhi ukuthi indlela othi ubasiza ngayo wena uyayilimaza sizothi ke kubaluleke kakhulu Carol ukuthi ngenkathi uthi kukhona umuntu omsiza empilweni yakho ngenkathi uthatha ama decision ihlanganisa nomuntu ngenkathi uthatha ama decision uyihlanganisa whatever into osuke uyenza ngaleso sikhathi ibheke ukuthi i-impact yayo iletha yipi umehluko empilweni yakho asikhuluma iqiniso mawungekho umehluko ozowuletha empilweni yakho is up to you whether uyayi-add empilweni yakho then fanele wazi ukuthi you are destroying your life whether awu-add empilweni yakho you understand ukuthi I have to move forward ngoba kunezinto okufanele sifunde ngempela ukuthi izinto esingayidingi izinto ezingadingeki empilweni zethu ngoba kwesinye izinkathi noma singaletha ama-motivational speaker angakanani noma kungabuya umuntu obuya phesheya but lezi zinto mawungakabi uziyeki wena wadecide ukuthi you know what enough is enough lento le iyangimoshela impilo yami kuyofana nokuthi siyadlala noma singakhuluma nawe namhlanje uyozwa ngathi uyagidazeka ngaphakathi kube mnandi but uma uphinde ubuyela ezintweni zakho lezi ozihlale uzenza daily impilo phinde ibuyele back ibe normal aze athi omunye mina ngiyabona ukuthi impilo yami vele iseyiphelile impilo yami la vele mina njena vele nje ukuhlupheka into yami mina vele ukuphila kwami kula so sizothi be careful ukuthi lezi zinto ophila ngazo mhlambe owenzela abantu ama-favor ngazo azilimazi impilo yakho uthi lo munye vele lesifo lesilenginaso sami
leyo ngilenye era lefuna ke icorrectwe. Hey bhuti wami chubeka baba. Asivale kanje. Akekho umuntu onokugula kwakhe yedwa. Kunomuntu oyokutshela ukuthi i-problem yalaba motivational speaker iyi-one, ba-assumela izinto, bayasicabangela or kwesinye seyinkathi bakhuluma ngezinto abangazazi, kanti i-problem ukuthi asilitholanga ithuba lokuchaza ukuthi sivelaphi. You'll be surprised ukuthola ukuthi kwezinye zezinto eziningi esikhuluma ngazo izinto esizaziyo. Uyabona mangabe siyivala siswami, kunobhuti osilalele, kunosiso osilalele. Omunye ubhuti njengoba sikhuluma manje, sikhuluma ushaya mhlawumbe ngamantombazana awu-10, ayi-1. Yabona intombazana mangabe unaye awucabange ama-hairstyle, imali yama-hairstyle fanele ikhiphe. Cabanga abantu fanele bafonele each and every day. Yabona kunezinto lezo siyithatha kancane kanti ziyasidestroya. Kunomama ekhaya iyakhala uma wakho kubuhlungu ehlingwendezi wena ubhizi nabangani wenza impilo iba mnandi estradini. I-publicity iyakuthanda kodwa ekhaya kubuhlungu. Bhuti wami ukhulumile ngako ke kubaluleka kweku disconnect. Akunaletinye izinto vele lefanele ke udishiye phasi empilweni kuze kuthi ke nawe ukhona ukuthi uchubekele phambili. Kukhona lapho ke fanele ucale khona uhlale phasi nawe utihlole utibukisise mnaketfu usibusise kakhulu ucale nje ngemsumbuluko namhla ngolwesithathu uyachubeka kanti ke utabe soluchubeka futhi ke ngalwesihlanu mnaketfu. Siyabonga nje kakhulu ngethemba ukuthi ke nemlaleli lapho ke akhona khona uyabusiseka kakhulu. Angathi kumbe ke uyafuna ukuthi usho emavu egcina ngembe kokuthi usho ukuthi umlaleli ukutfola njani nekuthi mhlambe khona yini ma event lapho ke utabo motivator khona. Ilula siswami asiyenze kanje ngoba ngama Fridays soke sikhona sesicarol. Ngiyacabanga ukuthi kubalulekile ukuthi sishiye kakhulu indaba ukuthi ngama Fridays sobe sikuphi unless makusho during the week ukhona futhi la sobe sikhona khona. But manje esingakusho okubalulekile impilo oyiphilayo akuyona yomngane wakho, akuyona yabazali bakho, impilo oyiphilayo iyakho. Lama favor owenzayo solo uthi wenzela abantu bajabule ngempilo yakho while wena ekugcineni uyakhala. Make sure ukuthi awazilimazi ngelinye ilanga. Yenza sure ukuthi into decision oyithatha manje izokusiza ngelinye ilanga. I am Lubisi Inspirational Standard kuma social media. God bless you. All right, ubeke nesikhathi lesihle mnaketfu. Sibonge kakhulu ukuthi ke ube nathi ke namhla usi motivate mnaketfu. Bonke. Umlaleli